Ithe iphuma nje inhlamvu yelanga amagceke enkantolo besekugcwele phama abalimi, izakhamuzi, izisebenzi zasemaplazini kanye nabahlala khona kuleli plaza bebhikisha. Lo mbhikisho obugqugquzelwe ngabenhlangano ebizwa nge-Move 1 Million Movement benxusa ukuthi kube nobumbano emphakathini wendawo. Ukubulawa komndeni wakwa-Rafferty kubhebhezele ubuhlanga kule ndawo. Laba bhikishi baphinde bathi bafuna ukuthi umsolwa uSiyabonga Macu anganikwe ibheyili. We also stand against racial division. So we feel, or I personally feel, that often there's a different agenda at play here, where people want to divide us as a nation. They want to divide us according to colour, creed and race, and even language. And they are using that to divide people and to bring fear into people and to often force people off the land. Kepha bebekhona bebefuna uMacu adedelwe. Sizokweseka yena ngendlela yokuthi ukhona umuntu omnyama wabulawa kwathuleka emva kweminyaka alikaze agwetshwe. Kodwa bananku sekumlungu manje sekumele kusheshe. Ngaphakathi enkantolo uMacu Usilaxazile isicelo sebheyili. We are opposing his bail application because the case is still ongoing, and clearly people that go and do the kind of things he does don't deserve to be on the streets. So he's in jail where he should be. So from a commercial farmer point of view, we're happy that he didn't receive any bail. Icala lakhe lihlehlisele umhlazi ngama-29 kuMfumfu ukuze kuqhubeke uphenyo. Amaphoyisa asathungatha abanye abasolwa abathathu abathintekayo kuleli cala lokubulawa kwabakwa-Rafferty.